Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fish Channel. For you here, please subscribe before the end of the video for training. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyaxoxa futhi indaba kaVuyo egcwele yonke indawo ku social media nalo bhuti lo okuthiwa uyapheka lapha e-UK. So ubhuti kuneyindaba zokuthi unengane naye. In love ukuthi unengane kuzwakala engathi uma wengane thola futhi lengane ayakahlanganisi nonyaka manje shuthi indlela avela ngayo uma wengane ke uyakhalaza kunezinto angekho happy ngazo. Indaba ke niyibona izolo amahlebezi akhona uma wengane usevelile uma kubhekwa futhi isithombe salo sisokhulumayo nalo bhuti uyena ubhuti. Yinye ke qha into mina engifuna engiyibuzayo nethanda ukungidida kancane kodwa ke vele ngihlele ngididekile. uSibindi lo akaMseleko yabona nje mangixoxela ukuthi khona abafisa ukumbamba ngezandla ngenxa yokuthi uSibindi mayevela la ku show kuvela ukuthi izingane lezi zakhe ayikhuluma indaba yazo njengamanje akazwakali ukuthi uthini futhi emva kwalokho usethathe uVuyo wamehlisa kube nomamkhulu. So uSibindi kubukeka ngathi okubalekile ukubeka emuva uSibindi ke lo akaMseleko. Maye uSibindi ke enza lokho ama viewers show bacasukile ngalesenzo kanye nabalandeli bakaVuyo bacasukile ngalesenzo. Right. Mase kufika lo bhuti ke. Lo bhuti kuthiwa uChef Xolani. Naye unengane okuthiwa lengane ayakahlanganisa unyaka uma wengane uyayiqala nje le ndaba aseyibona ngoVuyo. Kuzwakala ngathi uPaper 2 weMaths lo uPaper 2 noma ngabe yipi subject enoPaper 2. Into ke engixaka ilento ile yesingisi ukuthi lamagama esilungu double standards. Uma uSibindi efanelwe iyona yonke inhlamba ngalesenzo senzile yini pho yenza lo bhuti ehluke? Mhlawumbe umehluko ukuthi uma wengane walobhuti indaba yakhe ayaka confirm ukuthi ngempela uyena uma wengane ukuthi unengane akaka confirm. Hayi guys ngeke. Konke engazwakali ukuthi uSibindi nalo bhuti benza into efanayo. Le eyaSibindi ke imenza afanelwe inhlamba ufana noSiyacela. Lo bhuti lona ke yena ngoba uthengele uVuyo izinto ngokusho ka social media zaka confirm le ndaba. Akekho lo bhuti akakaveli ukuthi uye ngempela wenze lokho. Ukuthenga kuthiwa uyavela ukuthi ubuye. Uma wengane ke shuthi akakaveli ukuthi uyena. Manje kuthiwa lo ma wengane ubhitha maye ukhuluma indaba yalobhuti. Akumenzini uVuyo abebhitha naye maye kwizingane zesithembu ekhuluma indaba yokuthi uMpumelelo ubeke abantwana ngemuva nekubuthini ngani. Usho ukuthi kuyafana noma yimo wrong. Uma uVuyo ekhuluma lapha kwizingane zesithembu ekhulumela indaba yokuthi yena noMpumelelo sebenezingane uthi ku right. Nalo sesokhuluma ku social media ngoba phela yena akekho ku TV show. Social media azosebenzisa ichannel anayo social media. Nalo sisimaye efike ekhuluma ethi hayibo lo bhuti unje ungigilile wenza iyafana lento. Why ke ma kuzoba uVuyo nalo bhuti siyamncoma uChef Xolani masiku uSibindi hayi guys anikhulumeni ukuthi lento izwakala kanjani noma akunankinga ngoba uVuyo
siyamthanda yena siyamazi lo sisi asimazi mase-ke uvuye sekhaliswe ilo bhuti ila isoqala khona sibona ukuthi naye lo ovela iy'nhlamba zimfanele. Ngizama ukubamba leyo ndaba ngizwisise ngoba manje phela uvuyo uma laphaya into eyenza ukuthi yena noSibindi omunye abhekele yizethembiso uSibindi angazenzanga kuyena. Nalona usisi ovelayo ukuthi-ke mina nginengane nalo bhuti kwasha kwacima kwathini yizethembiso lo umpheki angazenzanga nakulo sisi. Sekuhluke kuphi-ke? Aha, welcome to Mzansi. Yawazi ubuxoko bula? Aha. Khona isono abasijaja ngobuso ukuthi lo buso lobo awu akusona isono ngoba kwenziwa uba. Mase kuthiwa hawu lokhu isono-ke kuyanyanyisa. Hayi bo. Mabebhitha obaby mama kusho ukuthi novuyo kule situation naye-ke ubhitha. Lo sisi lo oveza iy'thombe ku-social media ubhitha naye novuyo ubhitha lapha kwizingane zesithembu. Lo uSibindi obalekela iy'ngane zakhe ahambise phambili abanye angakhulumi ngey'ngane abe usithuphethu. Nalo Chef Xolani mawukuthi unengane naye ingane yiyo le eyenza usisi akhulume la ngoba engaqondi ukuthi kwenzakalani sithuphethu konke. Kanti why nina nihleze niba nendlela eselective yokukhuluma izinto? Yenziwa yini leyo nto? Nobutsotsi shothi nibuka ubuso ukuthi lo akasiyo utsotsi kodwa kube kuvela ukuthi nangu utsotsi wenza ukuthi nobuthini. Hayi indaba yena ngi-understand kodwa ningangenza-ke ngi-understand la ku-comment section. uSibindi uney'ngane kukhulunywa indaba yokuthi nje le eyenza kuthukuthelwe kangaka kushiwo lokhu nalokhu ngaye yingoba nazi iy'ngane okuwezakhe. Chef Xolani sekunosisi othi unengane ayakahlanganisi ngisho unyaka. Ukucasuka onjani-ke lokhu okwazi ukuthi ukubambe? Hawu kuyacasula ngapha kusacasula kanti njani? Hayi nina ngeke. Ninjani ngempela makunje? Hayi mina ngempela ngithi yabo indaba yalo chef akube ukuthi ngempela ayikho ngoba mawukuthi lo sisi lokhulumayo uqinisile kuyasabisa-ke. Yabo lento yokuthi into ophambi kwakho uba isibuko sakho uba i-reference yakho. Maye phoseke emgodini kusho ukuthi ungazahambi kuleyo ndlela ngoba kunomgodi phambili. Hawu mawulandela ngemuva uzwa kukhala waphambili usazoqhubeka ubheke lapho. Mina ngazi ukuthi ngithini kodwa nje ngiyibuka kanjalo lento. Ngiyibuka njengale yakhona kwezingane zesithembu ukuthi hayibo nangu omunye ehleka makukhalwa ngapha akaboni ukuthi kuyasondela nakuyena. Ngoba phela mawuzohleka ukuthi lo ophambili yena ade ekhala mase uthi wena ucabanga ukuthi i-experience yakhe izofana. Hey nganekwane athi wena ucabanga ukuthi i-experience yakhe izofana kuyasondela nakuwe sekukwarathu. Uyayidonsa lento ngoba phela makuthiwa ayibo ubani uyi-red flag masuthi wena hayi kimi uzoshintsha ngeke abe yi-red flag kimi-ke uzoba womunye umbala. Hawu uthi wena ngizomzwisisa phela mina ngizomshintsha kimi ngeke abe yi-red flag. Hayi asazi kudadeni wedade asazi kodwa mina bengathi nje balalele bonke siyabona nje mina leyo ukuthi kube khona i-beta X. Mina lento ye-beta X ngiyibuye ngenye indlela ngithi uthini lo sisi ngoba lento ayishoyo i-experience yakhe kodwa yenziwe kuye lo okusho ukuthi lo u-capable into zakhe lezi. Uyambona nje lo wangapha kaMseleko unento yokuba mayikhuluma ebe manipulative. Yabo
unento yokukhuluma samuntu omdala ukuthi manje uyibona ukuthi kwenye indawo wena uzoba right yini ngoba kusho ukuthi uyo right for wena mayikhuluma nabantu bakhe. Kuye kube ngathi ungamlalelisisa unalokho okukhuluma ukuthi manje ubona ukuthi lesi sinqumo sizoba right yini, manje ubona ukuthi wena wenza into right. Yabo umuntu ozama ukukufaka ijele lokuthi-ke yimi into engcono ozoba nayo. Mase useceleni elalela ukuthi hawu umuntu wethu ubuye akhulume kanje, mase ney'tshela ukuthi yena mhlampe ngelevel ethile yokucabanga noma ngelevel ethile yokwenza izinto le ngqondo izoshintsha. Angivele le video bengizobuza nje ukuthi nike niyibone indaba yomkhuba yenu ukuthi nina niyama ka left nisho okunye, mase uphinde usume ka right ususho okunye. Uma lo chef enengane noSibindi ebalekela idingo zengane naye ebalekela idingo upende ofanayo. Uma uVuyo enezikhalazo ngenxa zokuthi unengane noSibindi nalo sisi enezikhalazo ngenxa yokuthi unengane, into efanayo. Ngeke sithi oh shame komunye kwaze kwaba njani, masithi ayibo ubitha. Makushame ngapha nangapha kushame, makubitha ngapha nangapha kubitha. Ile nto ke bangithi mhlawumbe ngenzeni ngizwe ngoba angizwe ngithi mina hawu mase kuba nezingane futhi naye exakwe ukuthi yini ubaba wezingane engayibeki phambili izingane zakhe, kanti nawo nomunye futhi naye ubaba wengane ongabeki phambili ingane yakhe. Into enjani ke manje mayisinje? Hayi mani khetha ukuxabana nami usuku lude ngiyophendula la kuphenduleka khona, kodwa bengithi nje hayi ifana ngqo nalento yalo udade lo osejele neboyfriend yakhe. Yabo leya ndaba leya ayikho into eyenza ukuthi ngihayize njengaleya ndaba. Mase ngifunda ama-comment ngisikhathi abantu kanjani. Yabo laba basejele ababili ngase kuba khona lo bhuti owabulawa ngendlela engeyinhle, mase kuthiwa siqhele sibabuke ebusweni ukuthi benjani. Ubusathana buhambi ngobuso, kodwa angikho lapho, bengikule esakhuluma. Angikho kule yasejele ngoba le yasejele leya iwesi. Khona omunye ezothi yazi mina khona abazi bethi mina ngiya-understand ukuthi why loya bhuti osejele wamwina kanjani usisi lo, because uhlaniphile. Inkinga ukuthi wena isidididi. Ngiyaxolisa ukusebenzisa igama lesidididi. Isigebengu, ngoba isigebengu vele sijwayelana nejele, siyayazi imithetho isigebengu. Into esiyifundisa yona isigebengu imithetho. Abameli bafunda ngoba vele bezomela izigebengu. Thina sisilandela ngoba sizolalela lamacala makwenzeka uyithola esimeni esifanayo. Isigebengu ngoba siyazi ukuthi mina ngiphila le mpilo, kumele ngazi ukuthi la kusebenzela mina, lokhu akungisebenzeli. Yilapho ukuthola isigebengu usuthi wena sihlakaniphile, kanti isigebengu siyayazi imithetho ngoba imithetho sisebenza ngayo. Sivaleke le video ke moya wami ungakaphakami, kodwa nje ngiyababaza ukuthi hawu uSibindi uthukela indaba yey'ngane. Futhi nami ngiyayibuza ukuthi kanti uthini uSibindi ngey'ngane ngoba angimuzwa. Nangu chef naye sekuthiwa ingane yakhe itheni, sekuthiwa hayi uzamela imama. Oh bye.